wezolimo kulesifundazwe oholwa ke umama uThembeni kaMadloba Mthethwa uhambeleke endaweni yasejozini kwaNondabuya. Inhloso ukuhlangana ke nabalimi kakhulukazi ke abalimi okuyibona ke abatshala ke ubhontshisi ngenhloso ukuthi kuxoxwe ngezindlela eziyaphambili ekuthenini ke imikhiqizo yabo mangabe siphumile yenziwa kanjani ngasohlangothini ke oluthinta okudayisa kanjalo ke nemarket. Siyafisa ukuthi sikhulume noNgqongqoshe ngaphambi ukuthi siye ke kuona ke umphakathi obuyingxenye yalolu suku futhi ke ozwakele ke uthakasile ulujabulele ke lolu suku uma ngabe sithi ke abakhulume. Asibonge namhlanje umuntu ula endaweni yaNondabuya la abalimi esibathatha njengabalimi abancane beyihlanganise khona balima ngoba bezwa ukuthi akuxoshwe indlala ekhaya futhi namathuba emisebenzi engekho. Bathi mangabe beyihlanganisa ke labalimi balima indawo enkulu impela balima ubhontshisi bayikhetha nje balima ubhontshisi kodwa bese beshoda ngemarket. Abeluleki ke bakwa agriculture bebekhona ukuba siza ekuthenini balime imikhiqizo yabo ikhulu. Kwahamba ke mase bebona ukuthi ubhontshisi wabo usungaphezulu kobhontshisi abangawudayisa endaweni sebefuna imarket bese bekhuluma nekhansela labo ukukhansela uNjokweni base besithinta nami ngathinta isection kwi-department no-HOD ebizwa ngokuthi uRaset laba basebenza ukubhekela abantu imarket ukuthi mangabe umkhiqizo wabo usunje bazoyisa babeke sebethinta ke ama companies bafuna yonke indawo baze bawathola ke ama companies ke amabili lawo ma companies ke abese ethi cha wona angakwazi specifically ukuthatha ubhontshisi kube khona ukuthi ubhontshisi kuphela esikhuluma ngawo kodwa njengoba namhlanje la sikhuluma ngobhontshisi babese bevuma ke ukuthi bazothatha bathatha ke bazothatha u15 tons today olingana no 3 million imali abazoyishiya namhlanje kodwa ngoAugust bebethathile futhi bashiye imali u5 million. Le program ikwaze ukuqasha abantu abangaphezulu ka2000 okuyisho ukuthi abantu bethu sisasebenza ke ngohlelo lwasemakhaya la uqasha khona abantu ungaregister indawo ukuthi baqashile uhulumeni engaboni phezulu ukuthi abantu sebenze umsebenzi omhle kangaka kodwa babaqasha seasonal njengoba bebeqashile behlakula babaqasha bevuna babaqasha futhi mawungaya lapha emasimini yababona bayapheka ubhontshisi bese kudlulileke. Siyajabula namhla silethe ubhontshisi wethu basithathela wona basisela wona emandeni saqala ukutshala ngo-April siqale ngo-April savuna kwaze kwashaya uSeptember sesiqedile ukuvuna sesolethelana sesenzele ukuthi basihambisele wona basidayisela wona. Namhlanje na siyabonga sibonga agriculture ukuthi uzothatha isivuno sethu sosidayisa kwenye indawo. Sizophakamisa ukubonga uagriculture sisizile ubesilima sitshala kwaze kwafika isikhathi sokuvuna savuna sawubeka emakhaya kwafika isikhathi ukuthi sesizothengisa lapha sizothola khona imali nathi sijabule kanye nemndeni yethu. Kuyimanje singabalimi ngoba nisibona nje sila naze nesicemeni sasemfingose ewole ecenter esidayisela kuyona so ngomunye wabo umuntu osekomdini yenanzane yaka dry beans bhontshisi so thina sicela isimo sokuthi ukulekelelwa ngokuthi sidayise kahle sithole izinto zokuxhaso indawo yakithi yona right inanzo izinto zokuthi sikwazi ukulima shoda ngento zokulima shoda ngembewu ngakho konke kodwa nje ukulima siyayizabalazela yonke into siyayizamela kodwa nje kuyimanje nje singacela uxhaso uma khona amandla ekhona ngoba agriculture njengamanje sicela ukubiyelwa zonke izinto esishoda ngazo. Okuyimanje siyabonga nje ngoba nanko i-truck ifikile yazosithathela ukudla kwethu ngokuhle nje kube siyabonga lokho ke baba siyabonga. Siyafisa ukusho ukuthi lo hlelo alugcini la lukhona iprovince yonke ukuthi ngoba laba bebeqala ngabona ukuyiqoqa bezenze kanje lapha Olundi kulenyanga edlulile ade sithatha khona futhi isoya beans sizoya futhi siyothatha amazambane eThugela Ferry
towards end of October. Omunye uzobuza ukuthi wawusuhlala kangaka ku crop farming. Baphi abafuyi beenkomo, abafuyi beembuzi. I-department ke njengoba ngikhuluma nawe nje kuwo wonke ama-research station kunama workshop aranwayo athinta imfuyo yonke imfuyo ukuthi abantu abenze njani ukuze bekwazi ukusizakala ikakhulukazi emfuyweni. Ngokusasa bazobe bekwanongoma lapha ya kwi-Buckler Combine. NgoLwesine sizobe kusasa ngizukuya khona ngoba ngizobe ngikwi-OSS la sibizwe khona uNdunankulu. Kodwa ngoLwesine sizobe siseKingcetshwayo lapho esiyokwenza khona same program. Lokhu kusho ukuthi umnyango nje uphume ngempela. uNdunankulu uthe asiphume sihambe yonke indawo uyothuzwa lo MEC lapha uyozomunye kwamkombe emkhuze uzomunye usethi siyasebenza nje futhi sisebenza ngempela. Mina ke ngumlimi kaBhontshisi. Namhla ngizizwa ngijabule kakhulu ukubona uMEC ephakathi kwethu emva kweminyaka sisebenza umkhiqizo wethu limalele endlini. Namhlanje bengingacela kuMEC wethu ukuthi sicela sondele kakhulu kunakuqala ngoba sesiyalibona iphambili. Namhlanje sibona ama-truck azosithathela umkhiqizo wethu okusho ukuthi namhlanje wethu umsebenzi uyabonakala. Bese ngacela uhulumeni asixhase thina sisebenza kuma-dryland. Kuma-dryland awekho amanzi, sinamahlathi, sinendawo, sinemfuyo, kunabantu abalime ngemfuyo. Bese ngacela ukuthi uhulumeni uma engasixhasa asibiyele ingadi, asipha amanzi khona sizoqhubeka singagcini ukubhontshisi, sisebenze nokunye, asidudulele amahlathi. Ebese sixhasa nongogandaganda ngoba kunzima bhuti wami ukusebenza ngani ngoba ubhontshisi nawo uyimali ngokwawo ukuthenga store imbewu kwa gandaganda siyawuqasha kunzima asisebenza indawo siphila ngakho kuyilimisa. Bese ngacela ukuthi uhulumeni angasikhohlwa njalo nje uma kukhona okuvelayo nathi asibone sunondabuya emfingose dry beans. Eyethi indawo irich, eyethi indawo ayidingi izinto eziningi, idinga uxhaso. Eyethi indawo ayikho into engayivumi. Lapha sikhipha green pepper, sikhipha tamatisi, sikhipha anyanisi, sikhipha lonke uhlobo lweveji ongalicabanga, sikhipha umbila, sikhipha umoba. Thina ayikho into enqabayo. Kwamanje ngoba usibona sihlangene ngobhontshisi ingenxa yokuthi sikuma dryland. Kodwa ukube kuthiwa sinendawo ezinamanzi nathi njengabanye abantu namhlanje ngabe ubona lonke uhlobo lomkhiqizo nongawufisa nongawuthanda lonke uhlobo lomkhiqizo. Ngathi ngiyabonga kakhulu MEC wethu. Siyabonga thina mina njengami ngibona engathi kumanje sengiphumelele. Sengibona ngiphumelele ngoba namhlanje owami umsebenzi ngeke usabolele endlini. Kodwa owami umsebenzi uzoya kubantu uyophilisa imndeni. Nami lokho kuncane ngiyoba ngikutholile ngiyokhona ukuphilisa imndeni njengomuntu wesifazane. Mbukeli ngaphambi ukuthi siliguqise uhlelo asiphinde sibiyele kungqongqoshe sizwe ukuthi njengoba ke kunombiko othi sekuneyinkomo ke ezihlaselwe ke isifo samatele kuyona ke le ndawo yakwaNondabuya kumbe ke eyakheleke indawo yasemkhanya kude nasejozini. Uselizwile ke lolu daba kanti futhi ke zithini inhlelo nenyathelo okuyizona ke ezikhona ukulekelela abalimi nabafuyi abangase ke bekhahlanyezwe isifo samatele. Khona siyomthola uma ngabe sithi ke abakhulume. Lo mbiko uphumile bangitshele mina ngomgqibelo Saturday ukuthi kuneyinkomo abasesinabo odokotela sinodokotela uFakude musha nje eceke uqale kuyona lenyanga la bese esebenza ke nabo bonke laba abanye enibaziyo babika ukuthi sekukhona inkomo ezinezimpawu eziphelele ezikhomba ukuthi zinamatele. Bayithathile igazi lihambile lisePitoli ukohlolwa ukuthi kwenzakalani kodwa sithe asingalindi igazi asenze ukuthi njengamanje sibheke ukuthi lapha ya kuBoomgate kuba khona abantu abagadayo ukuthi makudlula inkomo bayazihlola bayacheka kanjalo nalama ungena eNtabayengwe kufanele kube khona ukuba khona. Kodwa siyabanxusa abantu ngoba umubuka indawo ebonakala inamatele is either aqhamuka eSwazini noma eMozambique. Abama abantu ungenisa inkomo ngokungemthetho ezisuka eSwazini, bame futhi ungenisa inkomo ngokungemthetho ezisuka eMozambique. Kodwa sokuqinisekisa ukuthi
la madip nje lonke lesonto lizophela onke amadip uzonqamula nje mawusukela nje eBhambanana ubheka eNgwavumu uya koManyiseni kondumo yonke leyo ndawo department isinqumile ukuthi izophuthumisa imithi bajova. Yamzwa kwethu ke siliguqisa njalo uhlelo besithi abakhulume esejozini kwaNondabuya nokuyilapho khona besihamba ke nomnyango wezolimo kulesifundazwe. Sibonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yalolu hlelo kusukela liqala kuze kushayile isikhathi igama nguphiwe ngokwamthembu. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusuluzayo inkosi inibusise.